Baba, naba abantwana bakho abanama degrees bacela isibusiso kuwe baba nyazo lwezulu. Engisukuma lokhulu ukunibongela ngokufeza amaphupho omkhulu bami nokhokho wami abathi hambani ezikoleni niyofunda. Namhlanje senibizwa ngelinye igama, senibizwa ukuthi nama graduates. Ngithi inkosi izinibusise. Ingathi ngavuleka kamathuba emisebenzi inkosi inibusise. Baba Nkosi yamakhosi, ngokuzithoba ngicela ukwethula kuwe Nkosi abantwana bakho abaneziqu zamadiploma emikhakheni eyehlukene njalo njalo. Bazozicelela isibusiso kuwe baba. Laba bantwana lezi ziqu bazithole ezikhungweni zemfundo ephakeme ezahlukahlukene. Kodwa bonke bangabantwana bakho nyazo lwezulu. Bacela isibusiso baba. Laba baba sekuyiqembu lokugcina leli baba elabantwana bazocela isibusiso. Amadiploma ayadlula nje athole ukuhuda kuphela ngoba awaguqe la kubafundisi adlule straight nje ahude.
Baba, bacela isibusiso abantwana bakho abanamadiploma. Nkosi yamakhosi. Lento eyenzeka namhlanje la e-ICC iyangithokozisa. Mangibona aManazaretha igqokiswa iphumelela emikhakheni ehlukahlukene engijabula ngaphakathi ngoba leli bandla lakithi eqaleni belithathwa njengebandla elingasile. Namhlanje umhlaba uzobona ukuthi aManazaretha abalekile kanti futhi ayifundiswa. Ngiyafisa ke uthi bonke ababekhona la abayifundiswa ukuthi uNkulunkulu abakhumbule uvuleke izikhala zemisebenzi basebenze bakwazi ukondla abazali babo besaphila. Bese ngibonga nabenze Lomcimbi wabakuseli liqophelo okulona. Ngithi uNkulunkulu abusise wonke umuntu la. Bese busisa kakhulu lezi ingane lezi elapha kwami inkosi zinibusisa. Inkosi inibusise. Ngathi Lomcimbi ngonyaka le olandelayo lo ungaba mkhulu ngaphezulu kwana walowa namhlanje. Ngokuqala ebandleni lakithi ebuhleni bamaNazaretha ukwenzeka into enjena. Kepha lento kwakuyisifiso somkhulu bami nobabamkhulu ukubani ngelinye ilanga kube nje. Nkosi zinibusise. Ngiyafisa ke njengoba manje sisemaphethelweni alomcimbi engathi uNkulunkulu masisihamba ngasivikele ingozi zemigwaqo siyofika emakhaya ethu siphephile. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Mshumela uNgcobo sesiyavuka 1 asonjele eduze kwami khona ngifuna angisize ngakho la. Ninganyakazi kunesibusiso esikhulu ozothi amayiqeda nje umshumela uNgcobo amazwi okubongwa 2-3 minutes ebese sinethulela isibusiso siqhamuke ezulwini ngoba amase kukhona uNkulunkulu phakathi kwenu kungaba yishwa
nihambe ningaxhawulanga. Baba bapholoba. Phakama kuphaka mangeka kama lenkosi phaka oh phaka yego phaka mangekama kama le kama lenkosi zivu zonke sizwe za zakithi zivu seza yonke yezizwe egeza izakithi zise ebuthongweni ngigama gama Ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba Nkosi yamakhosi Nyazulu uhlela sezulwini Siyabonga Thixo wethu siyabonga somnganisi Sibonga Nkosi yamakhosi ukuthi sithi sizingane ezincane eyisakhaseleziko kodwa Nkosi usinikeze ithuba elikhulu kangaka elifanele kuba libe yithuba labantu abadala siyabonga Nhlanzi aManazaretha ingcele kuthiwa angizobonga ukubonga ke igamanyana nje elifishane kodwa lihamba indawo ende kakhulu uma liphumile emlonyeni womuntu futhi lisuka eimpandeni zenhliziyo yakhe sifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu njengenhlangano yesiqabetho nenhlangano yencitha buchopho ezikhona lapha eBandleni sifisa ukudlulisa ukuthokoza okukhulu ithuba esilitholile kuba kwenzeke lenqophamlando yenzekile namhlanje sicela ukubonga kakhulu emakhosini asendlunkulu sibonge bondaba ezitha ukuthi nishiye imisebenzi yenu
yezizwe nize niphekezele uNkulunkulu nizobungaza umsebenzi ongaka. Sibonge kubagcotshwa bonke bebandla ekade sigijima sibathinta. Sibonge iminyango yonke kahulumeni, ikakhulukazi uMasipala weTheku, ukusilekelela ngazo zonke insiza asilekelele ngazo. Sibonge wonke amagesti ethu akhona asuka endaweni ezahlukahlukene ukuba azokwenza lolu suku lube impumelelo. Sibonge kakhulu kuma regions zonke ahlanganisa ibandla lamaNazaretha umhlaba wonke, nawo abambe elikhulu iqhaza ukuthi lo mcimbi ube impumelelo. Ikakhulukazi iregion yaseningizimu, holwa ubaba uMadlanduna, siyabonga kakhulu. Sibonge kwisekhethi yaseThekwini, amabandla wonke kusebenza ngokuyigandla kusuka phezulu kuhlatshweni kweinkomo, abashumayeli, inhlansuthi, omama ekade bepheka ubusuku bonke bephekela abantu abazophuma la, kuzomenyezwa indawo lapha abantu abazothola khona okuya ngasethunjini. Ekade kugijima ke amabandla alapha eThekwini zama ukulungisa ukuze abantu bakwazi ukuthola okuya ethunjini. Siyabonga kakhulu kuzikhandla kubantwana abayingcwele. Sibonge kakhulu umbutho wesiqabetho, sibonge kakhulu ikomiti lesiqabetho ungalali. Ngelinye ilanga sathi siphuma emhlanganweni uDr Mahaye xakile izinto kukuba umcimbi usinda, sibuka ukuthi ezinye zezinto zizophuma kanjani ngoba imali asinayo. Kwenzeka into engayikholwanga, Dr Mahaye waphuma waphambana nezimoto ezehlayo. Amakhanda ayiduma kithi sonke, kodwa siyabonga uNkulunkulu ngoba usithwalile kwaze kwafika lolu suku lwanamhlanje lo mcimbi waba impumelelo. Amen. Sibonga kakhulu ukubona bonke ababambe iqhaza ngeminikelo belekelela ukuthi lo mcimbi ube impumelelo. Sibonge kuona wonke umuntu okhona la namhlanje oshiye yonke into ebengayenza ekhaya weza wazothamela lo mcimbi. uNkulunkulu akangahlala yedwa eThekwini wababona abantu bebahle. Amen. Siyabonga kakhulu Nkosi yamakhosi, siyabonga Baba, siyabonga Nyazi lezulu. Baba Nkosi yamakhosi, we have sinama main sponsors esifisa baba ukuwasho kuziwezwe nezwe liwazi. Baba njoba kukuhle kunjena nje la sithi yonke into igcwele umhlaba wonke baba, sinezingane zakho baba zebonani streaming, abadonethanga ngokufika lapha kuphela, badonethe ngomnikelo omkhulu baba ongaba ku 50,000 ukwenza ukuthi umsebenzi wenzeke. Baba mhlawumbe ubaba usekhohliwe, siyibonile izithombe kuba nabantwana baba ka beza kwena bezocela isibusiso, babizwa ngeGoodman Foundation baba, bezocela isibusiso kubaba. Bathama bezwa ukuthi kunomcimbi onje, bathi basibhukhela yonke le hall ngo 399,000. Sitha sikuveze lokhu ngoba bayathanda abantu ukuthi baba mase kunje ebese uba umuntu othile lesibusiso kuthiwa akahambe naso. Bayengabe wasashiwa abantu abathanda unyazi, hayi kuphela ngomlomo baphinde benze. Baba njoba sino eshodi yokwa education ulekelelile baba njoba abantu bezingumbi nje ukuze bazo bonke bakwazi ukuthola ukuya ngasethu nje. Shayile ihlombe lokho. Baba ngiyafisa ukubiza amagama ngokusheshsha sesisekugcineni ukuthi singasho nje ukuthi umsebenzi
bekune steering committee. I-steering committee ebesihlanganisa izinhlaka ezehlukene baba, abesiqabetho baba, abenabasho baba, abaqhamuka ngaphakathi esigodlweni baba, abaqhamuka kuma regions ahlukahlukene nama-circuit akhona lapha eThekwini aphethwe wena baba. Basilekelelile ukuba umsuku nosuku sikwazi ukubamba imihlangano yokuhlela. Amagama bobaba besohambisile kuwena kwi-program yethu. KunoSiyajiyane, kunoNokwendlanzi, Tuthuko Buthelezi, Lindumusa Shamase, Simphiwe Ntombela, Thofi Mngoma, Lungile Mpanza, Zakhona Mthethwa, Thobile Hadebe, Mfundo Cebekhulu, Musa Mzizi, Phila Buthelezi, Mhawukele Ngubane, Dr Q Khuzwayo. Dr Q Khuzwayo ngaxolisa ngimthulanga, sukuma Dr Khuzwayo uyilunga lesiqabetho, ngimkhohliwe ngaleso sikhathi ukuthi usemdala uyesabeka baba. Umshumayeli uNgcobo kade bonga la, ubongiwe Majola, uMakhumalo Makhathini, uPhila Ngcobo, uSizwe Zwane, uVumo Ngidi, Silindile Ngema, Nkosinathi Ngiba, Simphiwe Buthelezi. Sicela ukubonga baba amakhosi okwathi amalento isezingeni lokuthi amakhosi angayizwa. Ucoordinator wamakhosi inkosi ubhala eyasihlelela ukuthi sibe nomhlangano namakhosi sizobika emakhosini. Sibonga baba umfundisi uMchunu noma ngamboni la, umfundisi uShozi, umfundisi uHlabisa bakwazi ukuthi ucoordinate kumhlangano wabafundisi beBandla lapho khona ubaba ecela ukuthi wethulwe lokhu khona. Sibonga umfundisi uMchunu, sibonga umfundisi uDlomo, sibonga umfundisi uMjiyakho, sibonga umfundisi uNzama baba asihlanganisa nabo okokuqala abayi-executive yani yeBandla. Ngibadlulisa ke baba ukuba bathole isibusiso sasezulwini. Kule mkhakha bakuyona basebenze bayithole imisebenzi. Ngoba ngiyazi ukuthi imfundo idinga umuntu owaziyo ukuthi ufunani ngempilo yakhe. Ngoba emfundweni yosibona nigqoka nje senigogodile. Ziningi inkinga nezingqinamba endlule kuzona. Nazinqoba nazinaphumelela inkosi inibusise. Abanye ngokuthanda imfundo ikati belala iziko emakhaya kodwa ngoba bephokophele kwalento abayifunayo bebengayinaki indlala bebenaka imfundo namhlanje baphumelele. Nami ngiyajabula mangibona aManazaretha sekuleli iqophela kulona. Ithi inkosi zinibusisa. Impi nilwile. Imfundo iwukhiye oyisa abantu empumelelweni. Iwukhiye ovula wonke amasango avalekile. Namhlanje ngalamajazi eniwagqokile akukho la enivaleka khona. Inkosi inibusise.
into enhle yabonga aManazaretha. Engibonga kakhulu ukubona nifeza izifiso zomkhulu bami. Babefisa kabi ukuthi aManazaretha engathi ngaye esikoleni. Kodwa kusho konke into ekhulu ushembe ayiweli phansi. Gcina ngokufezeka. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Sengicela indlela. Inkosi mayivuma sophinde sibonane. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Usuphethiwe wonke umsebenzi wanamuhla nobe kuumsebenzi omkhulu wokubungaza izifundiswa zeBandla lamaNazaretha ebuhleni ebesikwethulela wona bukhoma kubonani streaming phakathi eICC Durban. Zibe nenhlanhla ke namhlanje ifundiswa ngoba ngasinye siguqe phambi kwenkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu semukela isibusiso ukuze ikusasa labo liqhakaze kakhudlwana kunakuqala. Ungakhohlwa ukuthi umcimbi wonke ophelele uzowuthola kubonani streaming. Ngako lwami uhlangothi sengibeka phansi intambo. Ngingudo wakwaZulu, ubaba kaPumpkin. Mbukeli wami ekhaya ake sibonge Isiqebetho okuyisona ebesihlele lo mcimbi omuhle kangaka osemzini wase-ICC phakathi nedolobha laseThekwini. Bekumhlophe mbukeli wami ekhaya lapha ngaphandle egugudla mini park belinde uThixo nathi sihleli naye la e-ICC. Mina ke ngindlovukazi kaSonqandile uSongcobo umshikile umuthi omnandi kwaba udlayo ngithi ke ake ngibambe ngigoqe ngiphume kanje. Siyatholakala lapho kuyibonani streaming. Mbukeli ngibonga ukuthi ukhethe thina uhlale nathi njalo nje sisale kahle emakhaya. Siphinde sikubonge mbukeli lapha ngasekhaya usabukele lapha ke ibonani streaming ke sikhona la eICC la besibungaza khona ke umcimbi omkhulu wejudeni esingakuphawula ngasekhaya ubukele nje beyikhona inkosi yamaNazaretha ohlangothini ke lasebuhleni unyazi lwezulu la obelukhona phakathi kwethu ke la eICC. Siyabonga ke lokhu sikuthathe sakubeka kusukela ekseni umcimbi uqalile ke bakwethu. Mina ke ngumntwana ohlahleni wakwaZulu ke ngibika endabeni ke zokusakaza kuyibonani streaming. Ayike mbukeli wami ongapheli kuyahlola njengobona ke nawe sesifike emapheselweni nomcimbi wethu namhlanje eDurban ICC kade sihleli nobaba wethu sibungaza nama graduates. Igama lami ke ngosibahle intokazi kaNxele ngoba umsolo nongaluchulu semumpangazisa and this is bonani streaming. Uma umsolo nongaluchulu semumpangazisa uSinano Dlovungu seyahamba nayo yibonani streaming usale kahle mbukeli emakhaya.